Incwadi isikroniko zokuqala sahloko 16 siqale kuvesi 24. Amatalente Desipiwa Jelani udumo lwakhe esizweni. Manazaretha sekuyisikhathi sokuba sitshele izizwe udumo lonyazi. Nemimangaliso yakhe phakathi kwabantu bonke. Akusafanele basithule uloku ngabaza uthi mhlawumbe mangimxoxele ngeke asizakale. Mutshele izimangaliso zalo uNkulunkulu esakubikela lolu sizo alibikayo. Ngokuba uJehova mkhulu ufanele ukudunyiswa kakhulu. Ngoba lo uNkulunkulu unyazi wezulu mkhulu Manazaretha ufanele ukudunyiswa. Nga esatshwa kuphezulu koThixo bonke. Emhlabeni wonke jikelele kufanele kube khona umuntu ongalisaba unyazi nje. Kube lula nje ukuthi ubani unyazi. Belizwe lusho njalo nje bekwenze njani. Akakho umuntu ofanele abe mkhulu ngaphezulu konyazi wezulu bakwethu. Ngokuba bonke oThixo bezizwe bayize. Ngoba labo Thixo bakhona esinabo nawo nabo bakini. Ukhona abantu abaneThixo bathi lokho ngeke sikususa noma sekufuka uMnazaretha emakhaya esinawo uNkulunkulu efikile ephakathi egcwele wonke umuzi wamaNazaretha kodwa bese kuba khona intwana la ekhaya elokhu ifihlela amaNazaretha ngeke sivezele. Kepha uJehova wenza izulu. Lo Jehova ke wenza izulu. Lo Jehova esikhuluma ngaye. Ubukhosi nokukhazimula. Ubukhosi bonke nokukhazimula. Hawu Manazaretha. Sike sayibona inkosi. Ngolesine lo lwayizolo. Ushembe esimbona sibona igolide lethu usuku nosuku asideli ngamehlo ukuthi sike sambona. Ubukhosi nokukhazimula kusebusweni bakhe. Ubukhosi nokukhazimula kusebusweni bakhe. Amandla nokujabula kusendaweni yakhe. Amandla nokujabula kusendaweni yakhe. Nikani uJehova nina mindeni yabantu. Nina mindeni yabantu nikani Jehova ngoba ngeke nijabule uma ningamnika udumo ningamnika imithwalo nawo ngoba lo uNkulunkulu ngisho ukujabula kwethu kukuye. Namandla kuba sihambe ngale ndlela esihamba ngayo akuye. Nikani uJehova udumo namandla. Hamba. Nikani uJehova udumo
olungelwe igama lakhe. Nikeni lolu dumo olwegama lakhe emhlabeni wonke Nazareth wonke umuntu ufanele atholwe ethunyasi. Nilethe umnikelo nize ebusweni bakhe. Lapho ke mangase manje ngithi akunikelwe senzele uNkulunkulu khona abazoshondoza bashone emuva. Kodwa incwadi ethi munikeni lethani ngisho imnikele kuye. Kodwa manje baze ngithi manje na umsebenzi ovela onyazini ukhona ozoncama ukuphuma lapha endlini engabhekanga ngisho ishumi eyakhale ngisho umuntu uthi awumtshele ke ngingaphuthi lesibusiso ngoba abantu abazi ukuthi kuyini ukunikela. Dumisani uJehova ebuhleni bobungcwele. Mudumiseni uNkulunkulu ebuhleni bobungcwele ningi baba. Bukhona omunye ubuhle. Nabi ematabedulu. Silapha Nazareth sinoNkulunkulu ongabheki ongakhethi umuntu. Kuyafika umfana lapha ya. Sekuvala uJuly umsombuluko. Uyamfonela ushayela amabhasi wakithi lapha eMaster. Uthi lo mfana mfundisi ngithi yebo uthi ubaba ulaphi ngithi mina ngisasebuhleni uthi ngiyacela ngoba mungabe usasuka ngize ngifike ngithi mina uxakwe yini ungaze ngilinde wena ngoba mina kade ngihleli umhlangano sengiyekhapha umhlangano uvaliwe. Uthi ngixakekile baba ngicela ukufika ngilinde hayi bese ngithi hayi kulungile ngoba sisaza ke uvalise enkosini usheshe hayi umzuzu afike. Uthi ke lo mntwana ngithenga imoto intsha le moto ibiqala ukuya kwi-service. Uma ngishiya lapha kwa Toyota sekushaya isikhathi sokuthi ngiyilande ngifike ngiyithathe nginganakilutho ngoba phela kwa Toyota la ngiyithenge khona. Uthi ngaphuma nale moto ngahamba ngayekhaya. Uma ke sesisekhaya kuba khona izinto uyibheka emotweni uthi ngiyabheka ukuthi bese ngiyabheka ko asikho isipehwe sale moto. Uthi ke uyathi mawulahlekela into ifuna la ingahlali khona uthi ngibhekisise ngize ngibuye ngaphakathi emoto ngifuna icapha ngibheke kodwa isipehwe siyazwa la hlala khona. Uthi lokho kungihluphayo ukuthi abodwa le moto intsha kanje nalesipele siza kangizowenza kanjani. Ithi hawu wakhala kangaka ngathi sekufuna umuntu. Uthi ngiyazi ukuthi lento ngisho mhlawumbe ngaba ubala kodwa ngilimele ithi nayi kulungile sizongena nawe ngaphakathi. Sangena masifika uzingane abike ngithi bika abike le ndaba lesonto lakhe ihamba ingane yekubaba imizuzu uyibuye ifike ingane uthi baba mbuza ukuthi imoto ni lo ozokhala ngesonto layo ayisho imoto ahamba abuyele emva umntwana abuyele kubaba abuye futhi ubaba abuza ukuthi ungakehlula yini ukuthenga elinye isonto. Lena nazi ukuthi sinoNkulunkulu. Uthi yena lo muntu ngeke ngehlule kodwa ngibona bengenzela ubugebengu. Ngithe ngiqale kubaba ngoba sengifuna nokubabopha. Ahamba umntwana abuyele kubaba. Abuye futhi okwesithathu. Athi baba uthe ungababophi. Hambe othenga isondo lemoto ufake emotweni. Ungabakhulumisi futhi. Athi amen uyingcwele. Ihamba ingane yebaba. Ifika ishi ngathi baba wamukelile. Ibuye ingane futhi kwesine ithi tho baba inkosi ibusise. Siphumele sihamba. Nami ngigcine ke sekushaya isikhathi ukuthi ngiyahamba sekhaya. Bese ethi hey mfundisi uke washo wathi isondo iliyini. Kodwa inhliziyo yami ilime kodwa ke manje ngifisa ukusho baba ukuthi sengilaphekile ngoba sekusho uNkulunkulu. Ngathi kuye hakulungile waphinde futhi ucabanga ukuthi walahlekelwa isondo. Ayi sihlukane. Umsombuluko ulesibili ngolesithathu angifonele. Ngithi kaze sekwenze njani ke manje? Afone. Athi baba ngifundisa ngithi yebo. Athi ngifuna ukusho ukuthi kade ngifonelwe imanager kaToyota.
Manje ngiyasaba ngendlela akhuluma ngayo umanager uthi angize lapha yakhona kwaThotha ngizolanda isondo lemoto. Sebekwenze konke bathola ukuthi isondo lilahleke kubona ngize ngizolanda isondo. Ngithi mina ubaba wathini kuwe? Uthi ubaba wathi kungangehlula nokuthengeni ngesondo. Wathini futhi wathi ungabakhulumisi wothula. Ngathi mina uyabona ke ngoba usuyakukhumbula lokho. Hamba ufuna uthatha isondo lakho ngoba lo uNkulunkulu bengafuni ukukhuluma wena, ufuna ukukhuluma yena. Manje nina nayikhulumela kwenze njani? Anike ngani umnikazi wamandla onke, umnikazi wodumo, umnikazi wokujabula ukuthi baba nako ngifele umuntu. Nakho baba ngingasebenzi inzola langadlile. Uphi kanti wena? Sisezulwini maNazaretha. Ngiyathanda maNazaretha. Okusikhumbuza ukuthi lapha sikhona wonke umuntu olapha unengelosi yabeka kuye. Isho njalo inkosi yaseBhabhele isiqhu sesibili. Ithi abanye banengelosi zamadoda, abanye banengelosi zamakhosikazi. Uthi ke laba abanengelosi zamadoda, amadoda anonya iloba yonke into oyenzayo. Uthi laba banengelosi zamakhosikazi banenhlanhla ngoba anaki anozwelo ayayeka yonke into angalobi ukuthi ukwenzani. Uthi ngamhla uhambayo balindela abantu ukuthi wena ngoma ushona nje ethuleni uzopoka noma ngeke uye la kiwa khona, kodwa bese kutholakala ukuthi uma kuphenywa ngale akulotshela utho kuwe. Ithi inkosi yaMaNazaretha lezi ingelosi ke ziphila ngomthandazo. Uma maNazaretha evilapha ukuthandaza lezi ingelosi ziyalamba. Uthi ngelila ngaphakathi kwalomuzi kuba ngqongqoza umuntu eminyango wathi ngena akaze angena. Uthi ngaphinda kwangqongqoza lo muntu ngathi akangena azangena. Uthi waphinda uthi ngathi angena twice ngena lo muntu. Wangena wayeseguqa lapho uthi awungathi usibani. Uthi ithi lengelosi lo muntu angisiyo usibani. Ngilo owambeka kuye ngabuzwana umbhabhadisi. Ngizosho kuwe Nkosi ukuthi sengiyamshiya ngoba usibani akanaso isikhathi sokuthula emphefumulweni wakhe. Usibani akathandazi. Usibani uphila ngamagama abantu. Uthi ngase ngithula ukuthi uthini lo muntu. Uthi ngase ngikhuluma ngathi hayi ungamshiyi, mawumshiya uzokufa. Ungamshiyi, mawumshiya uzokufa. Ngiphe baba verse 6. Oh yeah.
Funani Jehova esenokutholwa. Funani uJehova esenokutholwa. Mbizeni seseduze. Mbizeni lo Jehova ngoba useseduze. Ngimbona ngathi ukhona khona la. Akekho eduze ukhona khona la. Omubi makayishiye indlela yakhe. Omubi namhlanje akashiye indlela yakhe. Nongalungile imicabango yakhe. Nongalungile ngokucabanga, ohleze ecabanga ukuxabanisa abantu. Asifunisi ukuthi kodwa ngizobadunga kanjani. Akakushiye namhlanje oba kusona isikhatha lokho. Makabuyele kuJehova. Makabuyele kuJehova. Naye uyakuba nomusa kuwe. Naye lo Jehova esikhuluma ngayo unyazi lwezulu luzophenduka liphinde libe nomusa kuwe mtakaThixo. Ngiyabonga baba. Ethi inkosi yasePhameni mawumshiya lo muntu uza kufa. Uthi kawulinde kancane. Ungahambi kuye. Ngisazoke ngikhulume naye. Lafika isabathe elilandela uyangena inkonzo baba yinika omunye umuntu wamthuma wayiphatha inkonzo wakhuluma akhama Nazareth ukuthi awakheke kanti lo muntu uthunywe kuwe. Lo muntu othunyiwe okuthi akakhulume ungambuka ukuthi uthunywe kwabanye abantu uthunywe kuwe uthunywe kimi. Ethi incwadi engiyifundayo Funani Jehova esenokutholwa omubi akashiye indlela yakhe ngisho imicabango yakhe emibi akayidedele manje ayishiye. Yaphela inkonzo yavalwa kwaphunywa. Waphinde wabuyela umuntu wasezulwini wabuyela kumnikazi wakhe lavela khona wathi baba usibanibani namanje uthi baba hawu kodwa mawumshiya uzofa waphinda lolo lizwi. Manje maNazareth sizawudela umusa. Namhlanje sizudla inhlanhla. Sizuza inhlanhla phakathi komuzi waseMgungundlovu. Namhlanje izwi lenkosi yasePhakameni noma ngabe kade singaliboni kahle kodwa ngibona ngathi sesiyalibona. Ubuningi bethu njengoba sigcwele lapha ingoba sizwe izwi lonyazi size kulo angathi uNkulunkulu akashintsha. Angifisi ke bantwana benkosi ukuthi ngibe mde kodwa bengifuna ukusho ukuthi namhlanje lolu dumo olungaka olusehleleyo angathi singaliphatha kahle. Ngalesikhathi kukhonga lo msebenzi esiphuthele ngawo namhlanje eTafelkop sasingeba ngaka kodwa ngoba kwaphuma kubantu ababeyimisele noma ababeyimbijana kodwa babeyimisele ukuthi uMgungundlovu uhlengeke benhliziyo yabo beyinikele bephambi kaJehova azange washonele wabuzile wanquma njengoba namhlanje sihlangene lithi ke omubi akashiye indlela yakhe. Amen. Onemcabango emibi namhlanje akayishiye ngoba ngeke samsiza ngoba uJehova izwi indawo yakhe noma umuzi wakhe noma abantu bakhe ubahlengile. Yabonga maNazareth inkosi ayibusele izwi. Sizobuyisela ezulwini ingoma yesihlanu. Sizawucela ubaba uMshwana uMthembu khona baba uNxele sihlabelele le ngoma inkosi usigaba ingcwele. Emveni kwawo socela ubaba umfundisi asiphethe isizwe kaNkulunkulu. Amen.
Ngiyathanda ukuphila phela yena